Nomthandazo. That makes you happy. Awukhulula unomthandazo. Radio Inkezo. Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngeza mina uveze ngintuthu Khumalo bathi i-last born yamaGumede. Mhlambe uma ngabe usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela nje sho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi-ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke bafethu. Enazi makulesikhathi sisuke sinithatha endabeni okuzona ezihamba phambili. Udaba esiniphathele udaba oluqhubeka nalo elithinta laphana iy'nsizwa eziyababulali laphana abantu, singasho ukuthi bazinkabi laphana. Khona omunye ubhuti kade exoxa laphana nelinye amaphephandaba akhona lana e-KZN laphana, ekhuluma nje ngodaba oluthinta laphana osomatekisi elale elibaphuqaphuqa. Ungenile-ke enosodabeni oluthinta laphana insizwa u-AKA, njengoba sazi-ke ukuthi insizwa isanda kudlula emhlabeni, edutshuliwe yabulawa ngaliviki eliphelele laphana ngawo uMgqibelo. Insizwa-ke ebekade ifihla futhi kuleli viki esiphuma kulona okungumgqibelo kusuku edutshule ngalo yabulawa laphana. Sisaqhubeka nje sisasho sithi rest in peace ne-AKA, rest in peace eqhawe lamaqhawe. Insizwa-ke idalula ukuthi ababulali baka-AKA bakhokheliwe imali impela eshisiwe. Ichazile ukuthi uma ngabe kuzobulawa umuntu onganalo igama elithize kangako, umuntu nje onormal njenganathi, kuyaye kukhokha bona o-10,000 wamarandi, kodwa-ke mangabe bazobulala umuntu oseqophelweni eliphezulu, lapho-ke onane-security tight njengabo AKA, baye ba-charge laphana o-500,000 ke. Wasesho nokusho ukuthi lo muntu obulala u-AKA laphana ke bekade ethenjiswa imali engango-250,000 wamarandi ke bafethu. Imali encane kakhulu lena makuzoqhathanisa imali ekuthi kungakhipha umphefumulo womuntu odume ngalolu hlobo lelo, muntu othandwa umhlaba wonke. Namhlanje kuthi nokwakho ukuphawula ngalolu daba, ake siphinde futhi sihlala laphana comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena luthini lwakho uvo ngalolu daba. Nganza kwethu-ke bekuyizona ezihamba phambili, kodwa ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya kwividiyo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Kwakho nje ukusubscribe nokulike, kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Siphatha kahle mina, usuku lomnandi, ngithanda khona.